sibingelela abo baba, sibingelela abo sisi, sibingelele abo bhuti nabantwana abancane abafana namantombazane nabancane kakhulu. Sithi siyanemukela ohlelweni ngabafethu ngenhle inhliziyo ngomuhle umusa ukuthi nisilalele namhlanje. Sibingelela wonke umuntu bafethu mayo nokuphi nakuphi la ikhona whether ukwelinye izwe ukuphesheya ama-province wonke South Africa, yonke indawo namazwe angomakhelwane. Siyanibingelela bafethu konke indawo la uzofinyelela khona nje ukuthi ubhekela lo hlelo lolu. Sisho kanjalo sithi-ke bafethu siyanibingelela. Sisebenza ngenkululeko bafethu, ungamangali mawuzwa nje mhlawumbe kunomunye umsindo okhona. Asinakho lokuthi sizoqaphela kakhulu equality. No, siyenza nje ukuthi siphile. Ezinye izinto singazenzi singazathi nje siqhamuke ezulwini. Akezwe nje siphileni bafethu. Ungathi mawuzwa ukhala inkukhu kancane bese uthi hawu kodwa bengayivali ngani le nkukhu. Imvelo, it's natural. Umnazama kufana nje nama sound effects athaka lento yethu le esiyenzayo la. Namhlanje ke bafethu ake sibheke kakhulu ke inansi indaba esingayibheka namhlanje, umntwana nomzali. Umntwana nomzali. Kwenzakalani phakathi kwalabantu laba, umntwana nomzali? Sibona ke inkinga ekhona phakathi komntwana nomzali. Mangikhuluma nomzali ngicombine umama nobaba. Ake ngikusho-ke lokhu bafethu ukuthi before sifika ngapha kumntwana, umuntu wesilisa nowesifazane osekhulile noma ngabe bafethu nijola ngaluphi uhlelo eningalujola ningathembisani lutho, kodwa nansi into engifuna ukunitshela yona we mama noma wesisi nobhuti. Ngingaqali nje ngikhulume ngomama, wesisi nobhuti. Ngisacela ukunitshela ukuthi entweni yenu eniyenzayo, once nathola umntwana, yijob yenu leyo noyithu ukuthi nimkhulise. Uma kukhona phakathi kwenu obeyicause yokuthi anisazwani, anisathelelana amanzi, bafethu akubekini futhi ukuthi nizoyisolva kanjani eyalo mntwana enisuke nimzele. Akubekini phakathi kwenu ukuthi isolution yokuthi akhule angaboni inhlupheko, angaboni, angazizweli umntwana engazathi ulahliwe, umntwana angazabe nomthandazo ozoninikeza inkinga nina noyithu nimzala. Ake nibe nendlela ukuthi nizokwenza kanjani. Zikhona indlela zesintu ekhona zokuthi umuntu mangabe benithandana nibabili nathola umntwana wase niyahlukana kwasese umama mhlawumbe usethola omunye noma ubaba usethola omunye umuntu, ukuthi le ingane kumele iphile kahle. Sizofika lapho ukuthi ingane yona kumele kwenzakaleni ngayo. Sisazoyichaza leyo nto leyo, sichaze sihlakaze kahle ime ngendlela efanele. Kodwa nje ngizogcizelela kakhulu ukuthi umntwana uyabadinga abazali bakhe, whether bandawonye noma bahlukene, kodwa umntwana uyabadinga abazali bakhe. Wema noma ngithi wesisi, ungamangali mawubona umntanakho eba nenkani, noma ungumfana noma intombazana umbone eba nenkani nje ongayazi ukuthi ibheke iphi yonke leyo nto leyo. Yazi ukuthi kunezinto wena ongayifundisa umntwana usendlini. Kunezinto ongeke umfundise zona, onethemba ukuthi bazomfundisa esikoleni. Bese kuba nezinto azoyifunda kwi-community.
ekufundeni kuwe kuwe mzali, ekufundeni esikolweni ku safe lokho kuyithu ukufunda kuwe nokufunda esikolweni ku safe lokho. Okuyingozi kakhulu ukufunda community. Once umntwana wafunda community iqalile indaba. Ongeke uzuyazi futhi. Angeke azakutshena na umntwana. Ngoba akekho umntwana ongakuchazela ukuthi yonke lento lenje kodwa angafunda lapha le ndawo lezi ezithu uqonda. Into oba ingozi kakhulu nansi community. Ngoba ku community yazi community ifana nakuphi? Ifana nasendaweni yokusebenzela. Le ndawo esisebenza kuzo. Phela uma ungathatha ubhekisisi, uma kuthiwa unomuntu nje othandana naye kuthiwa akasebenzi, kuthiwa nje akasebenze at all, angeke uvume ukuthi kuthiwe uyosebenza. Uzofela nje uthi hayi hlala ube ngihousewife, mina ngizokwenzela yonke into, ngizokwenzela yona. Why uzosho kanjalo? Amadoda amaningi asho kanjalo. Hlala endlini ngizokwenzela yonke into mina. Why esho kanjalo amadoda? Yingoba uyazi ukuthi kwayena la isebenzela khona kwenzakalani. Yona inkinga enkulu kakhulu, wazi kahle ukuthi la ngisebenzela khona kwenzakalani. Naba beziphethe kahle bathi bangafika ekusebenzeni kwafike konakala. Iyona inkinga, izona inkinga lezo ezinkulu esibhekana nazo singabantu emhlabeni. Uthola ukuthi manje makuthiwa nansi indoda seyigqimuze umuntu wayo lapha yamshaya kanzima kabi lapha, iyathathwa iyaboshwa, kodwa akekho sokubheka ukuthi kahle kahle ngempela kwenzakala ini. Yibafethu ziyenzeke emsebenzini esisebenzela kuyo. Endaweni ngokuhlukahlukana kwazo ziyenzeka izinto ebesikade singazi ukuthi singenzeka. Izinto esingazi ukuthi lento le lo muntu enomuntu oqondile le emphakathini athandana naye kungani kwenzeka kanjela. Ngiyabona umuntu osuke nezinkinga relationship complicated, owazibona kahle ukuthi yazini la kahle kahle nje udingeka empeleni khona udingeka nje ukuthi nje omunye abele nje vele labantu nje bakabadedelana bahlukana. Mhlawumbe khona enye indlela abangakhumbulana ngayo. Ngiyambona ke loyo. Kunabantu nje besilisa abawuvanzi nje obona kahle ukuthi nje cha ngisho nalomuntu athandana mangake ebone lemkhuba leyayenza la emsebenzini angeke azajabule neze futhi nje akahamba thatha umntwana yakhe ahamba kuyile ekhaya. Umntana abantu ngoba izobe ingekho vele into ayihlalele. Izona inkinga lezo obhekana nazo. Yingakho ke ngithi mina bafethu sibuyele esihlokweni sethu esithi umzali nomntwana. Kukho lokudlala enikwenza emsebenzini. Makuvela umntwana lapha yazini ukuthi as from today yazini ukuthi lo mntwana uyanidinga. Ukuthi bakhona abanye abantwana nabo okwenzakalani likhona ekhaya noma liko, kodwa into engizokutshena yona umntwana uyanidinga. Bese ngibuye ngithi uma ngabe ekhaya kithi ayingibekise nje ngithi ngijole ngithola umntwana, umfowethu ajole athola umntwana, bese kuthiwa nakho ke manje sekuba nenkinga, umfowethu uyahamba emhlabeni, usele lo mntwana la. Ngifuna ukungena khona la ukuthi kumele nazi nina ngapha, mina ngapha fanele ngazi nomndeni wakithi sonke ukuthi lo mntwana lo uyasidinga, lo mntwana lo udinga thina, ngoba akekho umunye umuntu ongamdinga ngaphandle kwethu. Asilungiseke, sikhulume kahle. Akekho umntwana osikhethela umama, akekho umntwana osikhethela ubaba, akekho umntwana osikhethela ikhaya, kodwa umama okhethela umntwana engakamzali, amkhethela ukuthi hayi mina mfowami umntwana ngifisa ukuthi abe ngwayo lapha.
engakatholakala umntwana kodwa ngumama okhethayo ukuthi mina wami umntwana makwenzeka nje ngithola umntwana manje owamntwana ngwalapha. Yingakho kufanele siyibheke ukuthi kahle kahle uvumelana phakathi komuntu wesilisa nowesifazane kusho ukuthini. Ayipheleni nje lapho, yinto ejulile le esuke inezindlela eziningi kakhulu. Kahle kahle leyo ukuvumelana kwabantu ababili ingumshado uma uthatha uyibhekisisa kahle, ingumshado ngoba basuke bevumelana ngale shuthi ngamanye amazwi zikhona izinto umuntu asuke ezibona ukuthi hayi mina laphana ngakhona ukuthi ngifithe nga1 2 3, mina laphana ngakhona ukuthi ngiphile nga1 2 3. That's why bese umuntu azokwazi ukuthi akuchoose ukuthi ngiyavumelana naye ukuthi siqhubeke ngerelationship. Umntwana uyamdinga, umntwana uyabadinga abazali bakhe. Noma ungayaphi umntwana uyabadinga abazali bakhe.